Sinibingelele sinamukele babukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1. Namhlanje ke sesiphinde ke sihamba siyovashela ke yena ke udokotela esihlezi ke simveza la kwi TV yakho yabaphambili insika yesizwe TV1. Kwakhohlwa ke mbukeli ukusubscribe, ulike, ushare le video. Dokotela sikubingelele sikwamukele ohlelweni namhlanje. Siyamukela sanibingelela nonke balandeli bonke bensika yesizwe TV1. Dokotela ngiyabona ukuthi ke ibhizi ningi kakhulu sithe ukulinda nje impela namhlanje before sikwazi ukuthi sisebenze nesimo sokuthi ke ibhizi iningi omkhulu umatasa kakhulu ingakho ke sesishutha ngalesi sikhathi. Dokotela namhlanje sizokhuluma ke ngento ke abantu abaningi abathi mebeyibuka noma mebezwa ngayo noma mebetshelwa ngayo kube kuningi ukwehluka kuko ukuthi kahle kusuke kukhulunywa ngani noma isuke ihluke kangakanani lento ekusuke kukhulunywa ngayo. Namhlanje sizokhuluma ngesichitho nelumbo. Dokotela uzosichazela ngokuhlukana kwalezi zinto lezi nokufana kwazo ukuthi khona ifana khona nanendlela zokuthi ke zitholakala kanjani nezimpawu zokuthi wazi kanjani ukuthi ke unakugodwa noma unokugodwa kwalezi zinto zombili. Kodwa ke ukuze sikwazi uqala kahle sesizoqala nje ngokuthi sichaze mkhulu ukuthi yini isichitho. Sizoqala nje ngaso sitheklishe sona sisodwa. Isichitho yinto ekhandiwe. Isichitho abantu abaningi basebenzisa ekutheni uchitha umnakwabo noma uchitha umuntu emsebenzini noma isichitho sisebenza ezintweni eziningi kakhulu nje isichitho. Omunye umuntu umbone engasathandwa abantu thothi use umuntu nje osegcina sehlala yedwa akasakwazi ukuhlala nabanye abantu ukuthi ngoba sebembuka ibona ngenye indlela noma sebembuka njengomuntu nje engekho right, uyabona. Omunye uthola ukuthi uyahamba nje usenephunga elingapheli, uyabona. Lapho usechithiwe leli phunga uthola ukuthi uyageza impela igeze bemuhle kodwa iphunga lakho uthola ukuthi alipheli liyabuya mhlawumbe emva kwesikhathi esandokugeza athi mase right iphinde libuyele liphunga. Isichitho nje sihlukene, omunye ahlifike ebusweni, uyabona, omunye ebe neresh ebe namashashaza, yabona nje omunye nje ebe impawu ziningi kakhulu isichitho kakhulu ya. Umuntu othi methi usebenzisa isichitho noma ethi ushaya umuntu ngesichitho ungamfanisa njengomuntu engathi uyathakatha. Kunjalo nje uyathakatha phela isichitho into embi. Asikho isichitho esihle. Asikho nje isichitho esihle, isichitho nje into embi nje. Umuntu futhi othi mina hayi ngingishaya umuntu othize ngesichitho ngisuke ngimthakatha kahle. Suke umthakathi lo muntu uyathakatha. Okay, njengoba besishilo dokotela ukuthi ziningi indlela zokubona ukuthi isichitho mhlambe ushawe ngaso noma unaso. Zikhona izimpawu okwazi ukuyibona mhlambe ngendlela ukuthi mhlambe uyaphupha into ethize mase uthi isichitho lesibe ngisiphupha ebusuku noma ngaphandle kuyohlola zikhona ezinye indlela zokwazi ukubona ukuthi lesi into engishayela isichitho. Uyabona khehla lami uma ungaphupha manje wena nje uphupha la ingane kushanga inabukeni lamasiko ufuna wazi ukuthi isichitho leso nje qobo leso uphuphe izintuthwane eziningi zibanga khona lento lezi zintuthwane lezi amabhungezi la esiwabiza ngeginqathufu khona lezi ejala ukuginqa nemsimbane. Uzophupha lezo ziningi futhi isichitho futhi naleso noma uzophupha umuntu ekuthela ngamahewu isichitho leso. Sihlukene nje isikhala esiningi nje impela isichitho siyazisho naso uyakwazi ukusiphupha. Abanye bathi mabesiphuphile bevuka ekseni umunye akhwife noma umunye athatha ushibhosha ageze ngawo masishane singakangeni kena ngoba phela ngalesikhathi usiphupha umuntu usuke esebenzisa ngaleso sikhathi. Sisuke singakafiki kuwena. Sisuke singakafiki ngoba usuke wena sebekuvezelile abantu bakini noma ithonge likuphahlile ukuthi nasi isichitho siza kuwena. Sekufuna ube umuntu owake up wena. It's ayivuka khona ebusuku lapho uthatha ushibhoshi uyageza ngokusheshsha. Uzwa ubuso buyaluma uyeza ukuthi ayikhona. Ngalunyelwa ubuso bami nje uthi uyabheka kodwa awunalutho uyeza ukuthi ayikhona. Isichitho leso uzwe engathi uhanjwa izinto ebusweni like abanye bathi ukhuphe
isichitho futhi leso angithi yabo hlukene isichitho kakhulu sihlukahlukene kakhulu. Okay dokotela, njengoba sesichazile kancane ngizophinda futhi ngithi sithi ukuthi phambili anyanya kancane kuso kodwa asike sibuye size la kuyilumbo ke manje ngoba lento ngifuna mase sixoxa kahle sesihlanganisa zonke sesikhuluma ke sesibuka kahle kahle ukwehluka kwazo. Ilumbo ke mkhulu yini ke yona ke mase sikhuluma kuthiwa sikhuluma ngelumbo. Liyini ulumbo? Ilumbo mkhulu yinto nayo futhi ekhandwayo. Ilumbo mkhulu liyingozi ngendlela eyisimanga. Ngoba ilumbo kunelumbo elikhandwa ngensila yesitimela noma ngensizi yesitimela. Lapho okuthi uma kudlula isitimela kuleyo ndawo ila umuntu olapho ngesosikhathi egula kakhulu ngoba lento ngesikhathi idlula yena uzwa ubuhlungu kwisidoda sakhe. Uhlobo lelumbo leli ukuthi bengikhuluma ngalo kuba ukuthi umuntu uzwa ubuhlungu kakhulu. Abantu ke manje isebenza kakhulu ngento ngesivalo setekisi. Isivalo setekisi isona basebenzisa kakhulu ngoba itekisi ihamba isikhathi eside futhi ivulwa kaningi. Kwi-sliding door bethathe lo grease oba lapha kwi-sliding door uyirabha lapha phansi ugrease lo bawukhe bebuye nawo beze enyangeni. Inyanga imenzele afike yena agcobe ngaphambili kwisidoda sakhe umuntu wesilisa bese lala umuntu wesifazane alishiye kumuntu wesifazane. Maqede yena aphuza ubisi aflash wenzela ukuthi yena lingangeni kuyena ngaleso sikhathi. Uma yena ezolala nomuntu wakhe wenza sure ukuthi uphuza amanzi amaningi bese eyaflasha ngobisi ngoba usukenzela ukuthi noma ngabe uselaleleke nomuntu wakhe nomama wakhe leli lumba alishiye kuyena lingaphila selibuya kuyena. Damoke ke itekisi ihamba mkhulu sivuleka isivalo sivaleka idamo wena ogula umemeza isidoda sakho noma ubudoda bakho la ngaphambili buvuvukale bucwebezele nje ubone nawe ukuthi ayikho right uphume nododi ngaphambili isikhathi esinjalo. So into enjalo so kusuke kuyinto ekhandiwe yenziwa kwaba yilumbo. So esinye isikhathi ukukhumalelwa isisu. Ngifuna nje baqaphele kakhulu lento yokukhumalelwa isisu ngoba ukukhumalelwa isisu ungalo uthethe ne isisu sami siyaqhuma noma sinjani. Mawusubona ukuthi sisakho usukuzamile konke kwahluleka. Hamba uyobheka uzwe ukuthi kungani uqonjelwe isisu ngoba ilumbo likhona elinye elingena ngesisu into likhukhumala ligcine sesigcina isisu sesisikhulu sesicwebezela sesingasakwazi kwenzani lapho ke ilawo odlula khona emhlabeni. Na kuyilumbo nalelo. Ilumbo futhi. Okay, ngitheme ngizwa mkhulu uthi ilumbo isikhathi esiningi ulithola ngomuntu wesifazane into ukuthi ucushiwe. Yes, ucushiwe. Okay, ikhona enye indlela omunye umuntu noma indlela ongathola ngayo ilumbo mhlawumbe nje ngokuleqa mhlawumbe noma lithunyelwe endlela lithunyelwe ngayo. Uyakwazi ukuleqa ilumbo mkhulu. Ilumbo alikho ilumbo othi ukwazi ukulithumela ukuthi ngithumela manje ilumbo ngithamba uye kubani akwenzeki kanjalo. Uyakwazi ilumbo ukuleqa mina ngaligqiba la ilumbo eminyango wami. Ngihlala nonkosikazi endlini ngigqiba ilumbo la eminyango endlini yami. Wena umuntu wesilisa ozokwenza okungekho right lapha kumuntu wakho liyobe selihlala kuwena. Ngoba phela uzoleqa la ungene ngaphakathi. Ilumbo liyisilima ngoba lathola ukushisa. Idamo lithola indawo noma lithola ukuhlala kahle. Ngalesikhathi umhamba uyolala nomuntu wami lapha ingase isikhathi lona lithola ini ukufudumala selihlelike. Liyaqhitshwa ke lelo qhitshwa nje la wazi kahle ukuthi vele bajomba babeka khona. So nalo mkhulu ilumbo ungalithatha njengento engathi umuntu mhlambe usuka evikela into yakhe noma usuka nje ethakatha nje. Lento kanjalo mkhulu iqala la ukungathembani khona. Ungathembani khona. Uma umuntu wakho ngempela ungamthembi. Ila uzoqala kahle khona ukubona ukuthi ake ngenza ukuthi ngoba angimethembi kusho ukuthi kunezinye izinto akakazenza ngaphambili. Noma wake wezwa ihistory yakho ukuthi waye umuntu nje wena wamthatha wamenza umfazi.
umthatha unjani ngoba phela umthanda ngithi wamthatha wena wamenza umfazi usela ngaphakathi awusamethembi usezinto ongaqondi uyabona usuyasuka usuyalapha kwaNdlovu uyofuna umuthi uyakwenzela uNdlovu phela awuzokwenzela ngoba yena ufuyile wena uzofuna into yakho akwenzela uhambe uyokwenza lapha ya ukhumbule ukuthi imkhulu uma ulifakele lilungu ingane yabantu uma ngathiwa wena uyaphuma la ngaphandle ukwazi wabantu uyashona ingane izosala nalento le iyasala yona iyasala uzolashwa ubani ngoba izobe ingazi nayo ukuthi inankinga so ilingozi lona ilumbu liyingozi ngalendlela eyisimanga mkhulu liyingozi ngoba nabo abantu besifazane benza noma kanjani balala noma ngawubani umuntu abaziphethe kahle mabebona bona imali babona uNkulunkulu wabo mabebona utshwala babona uNkulunkulu wabo ngoba isikhathi esiningi mkhulu abantu abathola amalumbu laba bathola intombi esportini bebuye bezolala nazo bethola amalumbu ngoba bacondomize ngaleso sikhathi kodwa futhi ke likhona ilumbu mkhulu elidla icondom livithize lidla yona lidla icondom anithilize likwazi ukuthola inyama wena uzotshela ukuthi icondom iqhumile ngalesikhathi ngijabula nomuntu wesifazane kanti no ilumbu leli elithe malifika lapha la yidla icondom langena wena so mkhulu kuyenzeka ukuthi ilumbo kumuntu asithi kumuntu angithi liyakwazi ukubulala wena olitholile kumuntu wesifazane ke kukhona okwenzekayo kuyena mhlambe after isikhathi eside ukuthi ucondomenze yona njengokuthi asithi uyashona ke wena nje abantu futhi uyashona bese liyasala ilumbu ligcina liba yini kuyena noma ukugcina nje ukuthi nje uyilento ayiyona nje ukuthi nje akakwazi kuba nabantu abazokwazi ukuhlesana ilumbu mkhulu ngithi kusuke lihleli wena umuntu wesifazane uyaqala manje useba nalento zabo lezo uma STI nawo besifazane lento kubantu besifazane lokho thothi ke mhlambe usenokopho kungapheli ehambe ethatha amaphilisi edla amaphilisi thothi eqhubeka kophe angithi manje ilumbu leli alisathuli ukuvuseleleka sehleli nje kuwena nje destroy ukuthi wena walana umuntu uyalimshusala nelumbu walana umuntu usala nelumbu uyabona so lo muntu wesifazane uyadestroyeka kakhulu ngoba nesibetho sakhe siyadleka kancane so igcine kuthi umuntu unelonda esibelethweni ilonda sifike kanjani esibelethweni uyabona so iyona into eyinkinga kakhulu ukuthi umuntu wesifazane usale ngalutho gcine sebe yinto njengelutho omkhulu akabona kahle ukuthi vela ngisana ndaba nje ngithi ngalana lo ubuya ngithuka ukuthi uyagula ngiphinda nalo wathi uyagula ngilana nalo uthi uyagula gcine sehlala seyihlalela futhi injabulo yakhe ayisekho igcina umunye umuntu esebhala incwadi eseyibulala awazi ukuthi abanye bengasho ukuthi babulelela bevele beyikhungu beyibulala abanye bedla amaphilisi mkhulu into kanje noma into kanjalo kumuntu wesifazane othi nginezinsolo zokuthi lezi zinto udokotela akhuluma ngazo ziyenzeka kumina ikhona indlela yokulapha umuntu okusesimeni sinjani liyalapheka mkhulu ilumbu liyalapheka kunelumbu eliseliyikhehla okuthiwa ilumbu eseliyikhehla lelo lumbu lelo mkhulu lilashwa ngenye indlela eseceleni nalo kube khona amalumbu nje lawa ajwayelekile ayalapheka ke nawo lawa amatekisi nana uyabona eliyinkinga mkhulu kuyehanjwe kuyiwe entabeni noma kuphi kufunele into ekuthiwa isigqiki somkhovu kusetshenziswa leso sigqiki somkhovu ubokwazi ukuthi leso lelo lumbu lelo liyilumbu lekhehla lelo lumbu awukwazi ukulapha isigqiki somkhovu ngenaso ufuna usithola isigqiki somkhovu futhi hayi ukuthi uthole isigqiki somkhovu uzosithenga ekhemesi esesisidala ufuna uyosifuna wena entabeni usimbe isigqiki somkhovu ubuye naso mase uyasenza umningi umuntu wesifazane asidle ukuze ezokwazi ukuthi adilike lo muntu so mkhulu lezi zinto zombili ilumbo nelokhunjana le okubili kuyizinto ezithatha isikhathi esingakanani umucabanga ukuzilapha noma mase sithi umuntu siyamlapha nje ukuthi simlapha ilumbo noma ke simlapha ilokhunjana le isikhathi singakanani iprocess noma kuyahluka ngokwakhiwa kwakho khona kuyahluka kodwa ukulapha nje ilumbo mkhulu
likhona ilumbo olilapha nje umnika umuntu izinto zonke ahamba ayophuza ageza xhatha peyiteze konke liphumele lele ngithi mina liyikhehla lelo mkhulu ufuna impela ngempela uhlale umuntu akubheke ngempela akulaphe useduze kwakhe ngoba liyingozi akulaphe nje useduze kwakhe mhlawumbe ngisho iviki no 2 weeks ungawuhlala uhleli naye ekusiza kule nkinga obhekene nawo leso sikhathi ukhanda kulungiswa nje indaba lelo lumbu lekhehla ngoba ngalesikhathi enza yena uyopha ngithi uyabona ngesikhathi damo oyiphuza lana uyopha ekhiphe zonke lezi zinto lezi bese kubo bamtholela lezi zinto lezi njengoba beetroot yebuyisa igazi ngoba phela igazi liyaphuma igazi uyabona ngoba kusuke cleaner isusa konke okungaphakathi uma lisuka leli khehla lisuke liyaxebuka endobuhlungu yabe uzwa impela melikhishwa omunye mkhulu onalenkinga yelumbathakalazi lamalubala ongasila hamba kancane uba nezinsumba ngaphansi futhi kuyena umuntu wesifazana abe nezinsumba uthola ukuthi namhlanje zi-right zibhlungu kusasa zi-right uyabona nje angabe umuntu umuntu ontekenteke nje uyabona so izinto ezinjalo ke mkhulu zike zikudinge isikhathi sokuthi zincengwe zisuswe ngoba izinsumba mkhulu akusizinto okudlala lezi yansumba zisuke zihleli entweni yomuntu wesifazane zihleli la ngaphansi kuyena zithi magcina seyidala lento eyiphunga lomuntu wesifazane ngaphansi elimukayo sho lapho yini ugcina sekuba khona lento abayibiza ngento ekuthiwa ungwengwezi ebangaphansi umuntu wesifazane futhi futhi sekungcola okulobakhelana ngaphakathi kwakhelana ugcina sekuba into egcina siba nobufu ngaphakathi futhi uyabona so umuntu wesifazane liyingozi ilungu kumele umuthi unalo noma lifakiwe kuye liyingozi dokotela kuze sikwazi ukudedela ngiyazi le topic inde kakhulu kuzomela futhi siphinde singene kuyo sigqile futhi ngoba baningi abantu abanelezi inkinga kodwa ke bengazi ukuthi it's either banelumbo noma banesichitho noma bashawe ngesichitho so kuningi okuzofanele ukuthi singene kukho sigqile kukona kunohlelo omkhulu esizolenza lapho esizohlala khona nawe nje futhi kanje sizixoxele kanje kodwa this time sikwazi ukuthi sithathe ama calls abantu umuntu ekhulume ngokuthi cha mina lento udokotela lishoyo ngiyayazi noma nginayo umkhulu lelo hlelo lobe lu live angazi noma singakwazi ukukhetha usuku ukuthi nje sazi ukuthi mekuusuku olithize ngesikhathi esithize siba nodokotela ezoxoxa nathi mayelana nazo zonke into lezi sihlezi sikhala ngazo mase abantu ke bayafona bekwazi ukungena ohlelweni sikwazi ukuthi ke sibasize noma siphinde futhi sibahlolele because dokotela ngithi uyahlola efonini kunjalo mkhulu so ngaleyo ma live lona o live labo sobe sibenza umkhulu sobe sihlola live kunjalo inamba mbukele ekhaya yokuthi ukwazi kuba part of uhlelo lolu ukwazi ukufona noma nje mufuna udokotela eceleni kune personal number asazoyikhipha yakho udokotela mase kuba khona inamba yase studio esiyokhuluma noma esiyofonela kuyona makuthiwa sizohlola noma sizocela ukubuza imibuzo masisehlelweni noma si live inamba ilula ke ithi 062 012 1225 inamba yase studio inamba esizohlolwa kuyona live leyo mkuthiwa nje udokotela cela ungibhekele siyokwazi ukuthi umuntu alolanga simenze le mahala bukhoma sikhuluma ngazo inkinga lezi ngiyiphinde inombolo 062 012 1225 mkhulu inombolo leyo umuntu osithinta kuyo siyinsika yesizwe TV okwazi ukuthi udinga usizo olumayelana nezinto esisuke sikhuluma ngazo ohlelweni dokotela ngenxa yesikhathi nanokubuka nje phela sisebenza nabantu abaningi kugcwele ekhaya noma endombeni kamkhulu sibapha abantu inombolo dokotela abazothinta wena personally kuzona mesifuna ke ukulungisa noma into umuntu meyizwile sikhuluma ngayo namhlanje wayizwa ukuthi cha ngiyayisola ke nami into enje ngiyiphuphe kanje because mase ephuphile umuntu uyakwazi ukuyivika indaba yesichitho uthi ngiphuphe ngingathi ekwazi ukuyivika
So mekhona onaleyo nkinga noma ozwe ingathi unento kanje emzingelayo, udokotela utholakala kanjani? Ngiyatholakala nje ngale number engizoyibiza ku WhatsApp, ngiyatholakala nasefonini futhi ngiyatholakala. Kodwa ke nginekhaya ngoba ebusuku angitholakala. Ngitholakala nje kusukela ekuseni nje ngo-7 until 8. Until 8. Yeah. Dokotela, inombolo dokotela. Inamba ithi 072 540 44 89. Siphinde. 072 540 44 98. Inombolo kadokotela Dr. Mathenyoka. Umthola ke kuzo ke inombolo ke lezo ke ngesikhathi ashilo ukuthi utholakala until isikhathi sithize until isikhathi sithize. Simhijackile umkhulu ube busy kakhulu nje walibona ilanga lishona nje sihlwela sila esigodlweni besilinda yena ukuthi ke eqede ukusebenza abantu. Kodwa ke inombolo yokuthinta istudio noma yokuthinta insika yesizwe emayelana nezinhlelo noma ke mayelana nodokotela ilula kakhulu, siyiphinde ufuna ukuhlolelwa noma ke ufisa ke ukubuza anything noma ufisa ukuthola udokotela ofungamtholi efonini ngezikhathi athi utholakala ngazo. Ithi 062 012 1225. Ngiyiphinde 062 012 1225. Inombolo ke insika yesizwe TV1 yase studio noma ke iyohlelo siyathokoza emakhosini. Dokotela sibonge ithuba sikudedele uyoqhubeka nokusebenza nabantu bamile balinde umkhumbi. Dokotela amazi okuvala. Siyabonga nonke balandeli bensika yesizwe TV1. Engicela kumina kakhulu umuntu mayizizwa ukuthi unenkinga engasabi asondele simlekelele simsize.